njengoba kuthiwa izolo kube khona ukudubulana kube khona and kwaba khona abantu abalimele kuloko kudubulana lokho kube khona, wena ngokuzwa kwakho ikhona into efana njengaleyo? Abantu abalimele basiphi isibhedlela? Manje sithola isibhedlela abakusona noma imidi sithola isibhedlela abakusona, isishuthele bona njengoba behambe beshutha yonke indawo. Isishuthe nabantu abalimele, ulimele la udutshule eClermont, udutshule amawona seClermont, udutshule abana zomsebenzi eClermont, nathi singakwazi ukuyidefend njengoba sithule nje singakwazi ukukhuluma lutho because asazi lutho. Ayikho into eseyaqhamuka kuthina wathi kwakuwukuthi kumanje nje ama members la wabuye police station kale detainiwe from 6 o'clock ekseni kuzobe manje. Yes. So la inkinga ekhona laphana iyipi ngempela? Labantu abalaphana bayini ngokwazi kwakho? Abantu baka Uber laphana, labantu abasebenzisa i-app bayini laba bantu laba basebenza laphana? Angawuphendula ke umbuzo ugcina usuhila mina, but ekugcineni kosuku ngicabanga ukuthi Uber noma uBolt une-app oba nayo, so that uya requestwa ukuze ukwazi ukuthatha umuntu from point A to point B. Nami njengomnikazi wetekisi ngiyawusebenzisa u-Uber. Njengoba ngisebenzisa uBolt, ngifike ngishiya imoto ikhandwa, ngi-requeste ngamothenga ama-spares, ngibuye ngi-requeste ngize emotweni ekhandwa khona, ngifike ngishiya ama-spares ngihambe imoto ikhandwa. Laba abanye angiboni sebakwenza lokho, sebeyathawutha, sebeyaparate umuntu ngoba azi ukuthi nabantu la abaye ePinetown abathatha abantu aphume ngendlela ahambisa abantu ePinetown, ahambisa abantu eThekwini. Sisebenze kanjani thina? Mina ngokwazi kwethu as i-industry yamatekisi nama operating license esinawo asiregulator ukuthi masilayisha abantu emzileni nokuthi siyafisa ukuyithola nayo le yabo ukuthi iphi yabe i-operating license, ngoba sihlenje manje umasipala okanye amaphoyisa omgaqo abopha imoto ezingenayo imizila yala kanjani khona amatekisi. Nabo siyafisa ukuyithola imizila yabo ukuthi ilaphi okanye ipermit yabo ilaphi ukuze sibe sesimene esiraje. Njengoba ngikhuluma nje manje akekho umthetho wafika kuthini, wafika wathi ukuthi nanti officer seClermont lekho sewafika la uzosibuza, ayekho sewafika la wemedia wazobuza wenzakalani. Sihleli nje nathi ngoba asazi wenzakalani, but abantu abanazi bomsebenzi bayabanjwa ngaphandle, bayakhahlelwa benziwani into esingayazi enzelelani. Okay. No, la ukhulume ngendaba lezi zama operating permits, uthi kayena amatekisi ayaboshwa ngokuthi kayena awanawo ama operating permits, kodwa laba abasebenza ngama app bona ababoshwa even though bengenawo ama operating permits. Ngokwakho mhlambe ngokucabanga kwakho, ucabanga ukuthi isolution ikuphi la? Mhlawumbe akukho fair ukuthi ngingakubuza lo mbuzo ofana njengaleyo ngoba nawe uinvolve embonini, but ngokucabanga kwakho nje ukuthi lento le isizathu salento ukuze kube khona le ingxabano efana njengalezi ngabe ikuphi ngempela, isukaphi ngempela? Angingasho ukuthi laba bama app because